Ngibingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje u-like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer rumors kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kuwona ke ama-Brazilians namabhakabhaka i-Orlando Pirates umdlali weMamelodi Sundowns umdlali oyi-striker ekubonakala engathi ke izinto ayihambi kahle kuwona ke lapha ke ama-Brazilians. So amahlebezi athi ke umdlali uPeter Ashalulile impela kungenzeka ukuthi makuphela ke lesizini bese ke eyahlukana neqembu layo ke iMamelodi Sundowns. Ngakolona uhlangothi ibhakabhaka kuthiwa ke uPeter Ashalulile omunye wabadlali Orlando Pirates efisayo ukuthi ke ibasayine for i-next season okuyisizini ka-2026 2027. Impela ke Orlando Pirates engathi already isisubmithile i-offer ifuna uPeter Ashalulile lapha ke kuyona ke iMamelodi Sundowns. Engithemba ukuthi ke iMamelodi Sundowns ayizukunqaba nalo mdlali vele ayisamsebenzisi amabhakabhaka ayasidinga i-striker esikwaziyo ukuthi ke sibe nayo i-finishing mase sisebhokisini kube ukuthi ke ibhola livinjwa inet. Peter Ashalulile kungenzeka ayojoyina i-Orlando Pirates. Like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ahlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.